Ukususa kulokhu lokubhekile. Haleluya. Lomunye nje bazalwane, hayi kabi kuba nelusizi ukuthi kulahleke nayinjana lesikhithi, niyayibona bazalwane, nayinjana lesikhithi nayo lemhlophe. Lwesoke bamangala ke wena ukuthi why kani kuye bengayikhanza ukuthi injani imcoka leyo leyo puppy yakhe. Haleluya. Grief ke is the experience of coping with loss, any loss ke bazalwane, any loss. Fake ekhathi kuluza mhlawumbe uluze nasi isandla, nabanye kuyenteka nje ukuthi bakususe nasandla esibhedlela. Any loss engaba khona, uluze imali yakho, uluze isihlobo losithandzako, kanjalo kanjalo bazalwane. Yebo ke bazalwane, kuyashiwo lana ukuthi manje ke siyabekisa ukuthi you may lose a friend, you may lose a family member or partner or pet, a marriage, friendship or another a relationship. You may lose your home, kuyenteka kuthiwa likhaya selishile, lishe lonke nje likhaya. You may lose a neighborhood, you may lose a community. Nakwenteka nje ukuthi uyasuka lana sohlala e-America, i-loss leyo, so kanti tihlobo takho. You may lose a job, you may lose a career, you may lose financial stability, you may lose a dream or goal, you may lose good health. Nakwenteka nje esibhedlela bathi sekunashukela, khona lesenkuluzile, angithi bazalwane, kukhona lesenkuluzile, angisafani. Haleluya. Uyakhuluma ke lana lobhalako longaka Elizabeth Kubler-Ross, uthi ke i-grief yona ke kwayo inema stages dan 5. Labanye sebayakhuluma ke ukuthi angu-7, but mina ngibambelo-ke lokhu kwakushiwo kuqaleni. Haleluya. I-number 1 ke, stage sekuqala se-grief ke bazalwane, ile denial. Kulokuthi nje wena uyaphika, uyaphika nje ukuthi angifuni bese ngababedlamini dazenkhaya, ngifuna ukuthi uyaphika nje wena ukuthi lesimo sentekile, kuthiwa i-denial. Uphike ukuthi bakwentele ukuthi nje i-loss ivele letintfo letibuhlungu bazalwane. Haleluya. Khanze ukuthi wena usasiphika lesimo. Haleluya. Lokusho ukuthi wena usengakabi ku-reality ngalesimo. Haleluya. Noma une-explanation lenye nje lento akusingathi lesimo asikenteki. Haleluya. Nababuta nje ngagogo wakho ukuthi hhayi, usabuya, usaye kuphi kuphi, uyabuya, kanti-ke sebakutshelile nalokuthi ushonile gogo. Haleluya. Stage number 2 ke bazalwane, kule stage se-anger, nokuthi ukwatile, ukwatile, uyaventha ukuthi ukwatile, ukwatele wena, ukwatele naNkulunkulu, ukwatele netihlobo takho, mhlambe khona nalomblame-ako. Angibekise ngebantwana nje bazalwane, kube kwenteke umntwana nge-accident, hanze ukuthi abegadzwe ngumake, usuke umphana make nje abe distracted kancane, uyolanza something, kanti phansi somphana uyageza noma kunjani, asuke umphana angenele amantini ashisayo. So kuba naloko ukuthi-ke eyi, ngikwatile, kube mana ngakwenti kanje, kube mana ngakwenti kanjena, lokhu lokwentekile. Amen. La ukwatile-ke uyakhala, kumbe wentani, kumbe wentani nokunye, kumbe kodwa-ke bazalwane abakwenti lokhu, bese usuyathukana, abakwenti lokho bazalwane. Lenye i-stage lese-bargaining, sithi i-bargaining, sisho ukuthi kube asekubekise ngalo mfana nje, asiqhubeke sibekise ngalo mfana, kube fanele ngiyimile lengitholele simo, kube manje uNkulunkulu ngabe kwenteke kanjena, ngabagendeki kanjena. Uyabona, uthatha lokuthi kube ngabe lenye indlela yokudila, ngabe lodile ngayo ngabe agendeki. Haleluya. You may also regret past actions that you imagine could have spared you from the loss. Njengangiyabekisa nje, umfana ufakiwe emotweni, so kodwa fasalibhandi ngandlela thile, so-ke yile i-loss leyo. So utatitshela ukuthi kube. Semane kube yimi, Nkosi yami, kwangabi kulo mphana. Stages ezilandzelako, stage se-depression, bazalwane. Bantu-ke uhamba bakhuluma bathi manje depressed. Usuke ungasiko depressed, bazalwane, esikhathini esiningi. Sivama kuba nehaba, sisuke sine-stress esikhathini esiningi-ke, bazalwane. I-depression inokunye nje ukugula nokukhona, but-ke nabo kukhona ikakhulu kubantu labasha nakubobaba. Amen. I-depression-ke ithi you may experience the complex emotions associated with depression, including emotional detachment. I-depression-ke, ma-signs and symptoms ayo, bazalwane, nitobona nakuthi akusiko lokule nhlale kusho uyavusela Thomi. "Ye Thomi, kunjani?" "Ah, ngafa depression." Kusuke kungasiyo, bazalwane. I-depression, ema-symptoms aba plus or minus 2 weeks. Shothi leyo letimpawu tikuphatha 2 weeks wonke. Solo nje unalokungadiva kahle emtimbeni, umtimba uphelelwa ngemandla, awukhoni ukulala kahle ebusuku, utewe ne-appetite noma i-appetite yenyukile. Lesinye isikhathi kuba ne-loss of weight noma kuba nekugena kwe-weight, kuphelelwa nalithemba. Bakunte nje, ngiyabonga nje baba Mgwebu uyakhuluma nje ukuthi manje-ke nga-2026 August eshilo siplana ukuthi sidabe sentana. Haleluya, lithemba lelo, bazalwane. Nga-2027 August sidabe siplana nawo. Naw sewune-depression, naba bakubuta nje ukuthi ngangathi udabukuphi wena, uba helpless, uba bede nalamandla, uvele nje uthi angadi. Kwesikhathi nawuthi awadi, mhlawumbe uyakhala. Haleluya, i-depression ke leyo. Lo muntu loyo uvama ukuthi akasafuni neke enkonzweni, nabe bekangumuntu lothanda lisonto, akasafuni neke ebholeni, akasafuni nekuyodlala snooker, ngabe bekathanda kudlala snooker, akasafuni neke esikolweni. So kubanjwe i-depression, so singalisito labodokotela. Lokunye kule ma-suicidal thoughts ke, bazalwane, nakuthiwa nje umuntu une-depression, lokuthi ufune ukuthi bulala wena. So uya setinkhulumo takho nje setigcwele ukuthi manje-ke eyi ngamathi ngabe ish ngabe ngekho manje, akusatholakali nje wena, ngathi sewude nale plan. So soyakutisisa ukuthi sesikukhanza naku-history yakho la, so kube ukuthi tiphi tindlela letingangiphangipangisa. Kula lesikhathi lomunye uyasho ukuthi uyathi mina ngidiboni mani ngaFebruary ngikhona ngiphila konke kuqhamuka kule loss, kungaqhamuka kule loss, bazalwane, besikhulume ngayo noma-ke nolusizi lolusiphathako. Amen. Stage lesidinga lesimqoka, bazalwane, le stage se-acceptance. Ngicabanga ukuthi kule stage namoya ongcwele lasebenza kuyo lesekuthi uyathi ngiyamukela ukuthi umyeni wami ushonile. Siteji lesilikhulu, bazalwane, ngoba ngede letiteji ngede wali experience alelayini ukuthi uthi experience kaso ngenteka nidlobhadlobhe nganyelanga sithi u-acceptile. Ku-accepta kulokumukela le reality yokuthi manje-ke umyeni wami ushonile, ngiyabhekisa. So loku-accepta-ke, naku-accepta nje ngathi ngikhanda ucala-ke lapho ulungisela kuphila, ulungisela kuphila na nekukholwa noma nemavesi. Ngikhanda kucala ukuthi ukuvakala ukuthi wo uNkulunkulu uthe evini lakhe. Haleluya. The stage of grief are not linear, ngoba lebengisho ukuthi letiteji kungenteka ukuthi namuhla umuntu acceptile, kukhona make nje besiyomvusela kahlasi, siyomvusela lamakhaya, umyeni wakhe washona ngaMay, but solo kuthi nanyalo akakake sekete esontweni, solo washona lo babe. Hayi, bazalwane, but nje solo uyagrieva, solo uthi nje, "Hawu, mina ngiphelelwe konke, hawu, mina ngiphelelwe konke." Kanti ngekhathi nasolo acceptance, ngekhathi uthi manje-ke ukhona uNkulunkulu. Haleluya, ukhona uNkulunkulu, nami ngumfana kaNkulunkulu, mina nje ngingakashadi, ngingakanjani, ngawuqhubeka ngiyithembe inkosi. Hallelujah. So kudependa ke kumuntu ukuthi leti stage yena utihambise njani. Nomunye ngingamthatha nge-10 years, bazalwane, solo agrieva nje ukuthi yena washonelwa ugogo wakhe. Nomunye-ke suke sekuhlangane nale depression nokuthi solo ulapho wena, solo ulapho nje, awusakhoni ukuqhubeka nempilo yakho, awusakhoni nekwentani, solo ulapho nje ukuthi ngashonelwa ngugogo. Haleluya. Lapho asekutheni bazalwane, kubita lokuthi bengisengishilo ukuthi lapho namoya ogcwele asebenza khona, lapho leli vesi njengoba bekashilo nje makekhumalo la ukuthi leli vesi belisho iqiniso iBhayibheli lasi. Leli vesi alifihlwe elinhlitweni tethu ngoba kukhona la sidinga khona la kamela ukuthi-ke lisikhuthade khona. Amen. Lokunye-ke bazalwane, umbhali uyasho la uthi le grief, it is normal to experience conflicting emotions. Hallelujah. Asengithi nje asembese ngesigebengu nje bazalwane, ukuthi kunesigebengu lesinihlupha lamangweni, bese lesigebengu sisuke siyashona. Angithi nasho kuyolila lento utafike wente njani? Kunema-conflicting emotions, angithi? Lengekhathi utolila vele ukuthi uyalila vele wena, but lengekhathi kunako lokuthi awuvuyeleni, awuyelele tibuku tami taphumula. Haleluya. Kukhona lokuthi yathi bese sijwayele esibhedlela, bavama kusho njalo nje, bathi bese sijwayele ukucula, bese sijwayele, but nasebashonile kuthiwa manje-ke yathi siyamkhumbula, siyamkhumbula vele. Haleluya. But kodwa siya-appreciate ukuthi bekungumsebenzi lokugucula. Haleluya. Akusho ukuthi awukholwa nokuthi ube nabo kokubili ukuthi uyaphila nje bazalwane, uyaphila. Kulokunye-ke bazalwane, selo i-example yokuthi sadness that a loved one is gone but relief that they are at peace. Kuyenteka lesinye isikhathi lomunye umuntu agule, nimbone ukuthi uphethwe i-cancer, uva buhlungu, angithi bazalwane? Nize nithi cha, sowuphumulile. Haleluya. Sowuphumulile because abeshukashukeka ngaleli nhlungu talamhlabeni. Haleluya. Nyalo-ke bazalwane, sesitokhuluma ngama-interventions during grief. Ema-interventions lakhona-ke bazalwane, kunetinhlamvu letintsatfu. Ngibeke ifemili, ngabeka libandla, ngase ngibeka nesibhedlela, sibhedlela lesilenisatiko nje bazalwane. Ikakhulu emndenini, uma umfuna kanekusizi, asimsupporteni, asimsupporteni bazalwane. Njengoba ngishito nje, asimsupporteni ngaloko lesicabanga ukuthi siyamdzinga. Bobabe nje, hey bazalwane, bobabe, khulumani nemadvodzana enu. Akukhulunywe ukuthi how are you feeling today, how was school? Ngoba udakuva lapho lokunye ukuthi uyathi esikoleni bangebela i-calculator and uyathi esikoleni kunemuntu lokubhulishako. Mina ungasheshe ukuthi bese sowuhloma libhandi, uhloma libhandi, kanti lo muntu uyabhokisha, uyabhokisha lesikolweni. Asibasupporteni, asibe khona abazalwane. Ngicabanga sebaphelile bazalwane naba bobabe bebathi manje-ke labe bebathi mina baba wami abengangenti lokhu, mina ngispoilani lemntwana, wawespoilwa mina bantwana. Kuyadinga umntwana bazalwane ukuthi alive livi lemntali, umbuke nje, ungathambi uzodisciplina, mbuke nje ukuthi kunjani, kunjani, especially nangabe nike nahamba bazalwane na asekuthi besihlala esipiki, nyalo sesihlala la kaDlovu. Mbuke lokuthi kunjani, injani impilo, kutokwenza ukuthi une-stress because ukhumbule le nalama-neighborhood. Angithi wena vele ukuhamba emsebentini, ungene ekhaya, yena bekangati konke labomakhelwane nomntwana ukuthi lana ngadlamini, lapha ngikabani, lapha ngasikhonze, abene bangani, uyabona? So konke lokho akudiscuss, bazalwane, kuma-family meetings. Akhona amazibazalwane ema-family meetings. Ma, umbonile. Ema-family meetings akhona, abazalwane, lapho khona nikhuluma khona before a move. Siyasuka lana sesithi babeDlamini sophonyothiwe nje, sophonyothele esipiki. Siyasuka lapha ehlathi kahlasi esalema sihlala khona, sesiyohlala esipiki. Sheshe siyabatshela abantwana ukuthi okay, kutawuba kanjena, sitawusuka la noma sentawuhamba niyofunda etikolweni tasesipiki. Angeke nisafundza la nhlangano, seniyofunda esipiki. Bavete nabo ukuthi yini esontweni sesihloba kuliphi, yini esipiki, kukhona yini lokhu, kukhona yini lokhu, uyabona? What is the neighborhood le esipiki? Angikhulumi ngento yasemafilimini, bazalwane. Ngicela ukuthi siyendeni emakhaya. Amen. Ngibuye-ke ebandleni, bazalwane. Nalapha kule ngibuyele kufamily ukuthi asichubeke nale non-judgmental attitude lesinayo la emindenini. Yabona nje umfana angaze kuthiwa nje soyeke nekubhema umfana, that is a loss. Angisho ukuthi asi-encourageni, but asimsupporteni kwekuthi sisupporta lama-behaviors nakahle, singabe sesesivula udustbin bengokuthi angeke sikhulume nawo. Sekangaki sesiyekela mnanzi? Sekangaki batali, bazalwane, abadzinwa? Thine batali funa singadzinwa, singadzinwa kukhuluma. Asikhulume nakakupita, nangabe basise-edge yekutrabha, asitrabheni, asikhulumeni, bazalwane, kuze aze umuntu asuke etandleni takho ukuthi sowukhulile. Amen. Ku-church ke, bazalwane, ku-church asiprovide i-support. Nami umuntu ulahlekelwe umyeni wakhe, ngiyabekisa nje, komake bavamisile. Bengibuta lomnye babe nje ekuseni, ngithi manje-ke nike lo babe wafelwa ngumfati. Ngibuta lomnye babe ukuthi nike naya yini kuyomvusela ekhaya, ngoba lesikwentako thina sibazalwane sitabe sesiyakhuluma nasesiva ngasuso lesincanekazana. Angithi sitokhuluma ukuthi sowunesincanekazana njani wena, but besitheni thine kuye nobabe? Kulokunye sitawucabanga ukuthi utatibonela. Angathi ukuthi utatibonela vele, but thina sifuna ukuthi atibonele ngelivi laNkulunkulu. Haleluya. La ku-church ngikhulume support, ngakhuluma ngama-home visit, ngakhuluma ngama-prayers, ukuthi abantu asibathandazeleni, bazalwane. Bayabhukisha abantu, futhi bantu labanye ngeke basitshele konke, labanye babhukisha nje i-divorce. Ebandleni asibathandazeleni bantu. Kulokunye nasimbona ukuthi vele ubhokisha mbamba nasemakomidini, singamphumuta, bazalwane. Haleluya. Singamphumuta, simphumutela kuthini? Simphumutela ukuthi atohilisha. Haleluya. Ngoba umuntu lolimele, bazalwane, bese sowophela kulaba labanye. Haleluya. Oh, bese sowophela ebandleni laNkulunkulu, kanye kungcono nokuthi aphumutwe, nimugayide, hayi ukuthi nimlahlile, niyamphumuta. Siyacela bayidlamini salophumule emakomidini. Ngasizathu 1 2 3. Amen. Ngoba ngake sifuna ukuthi ube sowutinake. Amen. Ngiyethemba nathi, bazalwane, abasiphumuta asikwati bese sesiyashiya lelibandla leli, sesiyovula noma sesiya kulenye iministry, phase sihlahla kuphi kuphi. Haleluya. Lokusho ukuthi nathi nabasikhuta noma nabasiniketa leyo break ekwenteni umsebenzi wenkosi, kufuna ukuthi siyithathe nokuthi bayasithanda. Haleluya. Futhi bafuna ukusikhulisa, bazalwane. Ngeke ukhona nokukhula, utawufika lana uklebhule labanye because nawe useseklebhukile. Kulenye indzaba-ke yema-healthcare workers, sikhuluma nge-counseling nasebandleni, i-counseling iyangena. Sikhuluma nge-counseling ke, bazalwane, ukuthi i-counseling. nje lapha eNhlangano Health Center ikhona, Bahlathi ikhona, sikhohlwa nendzawo nayilengala ikhona nakhona. La wendlula lapha ngase ubhekane ngale gravel road. Bathi kubo eNatic, yes, they provide i-counseling eNatic. Ngoba ngenteka ukuthi utosindula lapha eNhlangano Health Center ukhanze nesilomatiko, kanti uyabona ukuthi ku-deep kufuna sivele ubaleke ngoba angeke ukhone kusho, mhlawumbe naye ngeke akhone ukukusita ngalo ngako konke, ngoba vele uyakwati ukuthi wena ngumfundisi, ngiyabekisa, but soyokusho lena ukuthi soqale kujolajola, uyovetha phela, uyovetha lena ukuthi soqale kujolajola wena nabantwana. So kuyafuneka nokuthi kube space lesikahle, awumathi lo muntu, naye akuphathe ngendlela lekahle, non-judgmental attitude, bazalwane. Kukhona lapho ke bazalwane, some people may be required to take medication. Angithi sikhulumile nge-depression, awusakhoni ukulala ebusuku, sewude nelithemba, sewucabanga nekutibulala, awusena appetite. Tonke leti ntfo leto tibalansiseka kahle nge-medication ke bazalwane. Labanye bethu bayadzinga kuthatha i-medication. I-medication njeka-medication yabo konke ke bazalwane. Awuhambi utshela labantu ngoba abantu bangazi isidinga sakho. Yabona ngosisidinga sakho. Isidinga sakho silana, angithi. Awuhambi utshela bonke laba ukuthi ngidle amaphilisi e-depression. Uyawadla nje because ayakusida. Uyawadla nje, okay balala. Chubeka uphile. Amen. Sekubuye eveni lenkosi ke bazalwane. Sitawufundza lapha kuJobe 2 verse 10. Jobe 2 verse 10. Jobe wamphendula wathi, "Wena ukhulumisa komfati losilima, kanti sesitakwemukela lokuhle kodwa yini kuNkulunkulu, singasakwamukeli nalokubuhlungu nalokubi?" Kuko konke lokhu Jobe akazange one ngekukhuluma kwakhe. Hallelujah. La le passage nje nayo yonke lencwadi yaJobe itshengisa ukuthi timo letimatima tiyavela. Hallelujah. Tiyamvelela futhi nalowente kahle. Hallelujah. Futhi atisiko ukuthi uNkulunkulu akasasithandi. uNkulunkulu uyasithanda nje kahle. Hallelujah. Ekulesinye isikhathi tiletha kukhula la lakithi. Hallelujah. KuJobe 1 verse 1 lithi livi lenkosi, le ndoda yayimsulwa, ilungile, imesaba uNkulunkulu, ikubalekela konke lokubi. Haleluya. Ngibalandela sentence lesithi, "Bad things do happen to good people." Haleluya. Kukwehlele, kuyakwehlela nje, hayi ukuthi manje-ke wabone bani, wabone bani, nawe awuboni, nemkakho akakaboni, but kutholakale ukuthi manje-ke seningena esimeni. Ngaze ngacabanga nendzaba yebufakazi, haleluya, kuthi uNkulunkulu akentela naloko ukuthi wena utofakazela nomunye letamentekela lendzaba. Haleluya. Ngoba le ndzaba lekwentekele ayikacali nangawe, esikhathini esiningi ayigcini nangawe. Haleluya. Bathi wena sotawukhona kusitana nabanye, ngeke nje kwanyalo ukhone ukuthi ngathi kumake loshonelwe indoda ukuthi jujuteka, funa ukuthi mlandze make losabhongishile atosidujuteka, kusho asho ngelayini leminyaka lasayiphilile nanyango liyaphila. Haleluya. Lapha kuJohn 16 verse 33, asemfundzeni bazalwane. John 16 verse 33. Kuze nitewuba nekuthula kini. Eveni niyawuhlupheka nibe nelusizi, kodwa manini sibili, ngobe mina ngilincobile live. Haleluya. Eveni nitawuhlupheka. Nihlushe kodwa manini isibindi. Haleluya. Manini isibindi. Akuqali ngani. Lithi lenkosi nelinhlupheko letitabavelela nalabanye. Haleluya. Kodwa manini isibindi ngoba ukhona uNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu bazalwane. Ukhona uNkulunkulu asikabitela nalokuhlala lapho khona silimele khona. Haleluya. Lebe ngisho ukuthi solo uhledi lo mzalwane, solo uhledi, indoda yakhe yashona last year, but solo uhledi akakayi kuyokhonta. Nani mvakashela ngomtshela ngetinyembeti ukuthi ngashonelwa, ngashonelwa, ngashonelwa ngumyeni wami. Haleluya. Seya imagine ke lokukhuluma kwaNkulunkulu nalokonta kwaNkulunkulu nalokuluzisa ibandla ngesiphiwo lakasibelela kuye uNkulunkulu, lokhu lakasigodlela kona, soluhleke ekhaya ukuthi manje ke ngashonelwa, ngashonelwa ngumyeni wami. Haleluya. Bazalwane, live lenkosi ku-Romans 8 verse 28 lithi, "God works all things together for good to those who love him." Haleluya. Uyakusebenzisa nje uNkulunkulu, uyakusebenzisa konke njengomuntu aphethe indishi lenaloka naloke, uyakhuhlutisa nje bese sekusebenzelana kube lokuhle bazalwane. Haleluya. Bese kusebenzelana kube lokuhle ukuze atawufakaza. Kuwe kwenteke mina wake wathi lomunye yathi yabona sitawukholwa nasesipensheni. Wathi yathi sitawukholwa nasesipensheni. Ngathi mina, ish, you are partially right, uyathi. Uyathi emsebenzini kulukhuni. Haleluya. Labanye bayathi kusemsebenzini kulukhuni ukhanze ukuthi uyathi babedlamini. Angathi mina ukuthi kusuke sekwente njani. Ukhanze ukuthi sekuphonyotho nawe kancane kunawo. Sele wena. SewaNkulunkulu uthembile sele. Aphonyothwe abese seyakuphatha. Abese yakuphatha. Uwi. Hawu bakithi. Abese yakuphatha ke. Akuphatha. Kube ngena lo nalo ngabe akuphathisise bazalwane. uNkulunkulu akabheki ukuthi bese sewuyayekela emsebenzini. Noma bese sewuyekela kukholwa. Haleluya. uNkulunkulu ubheke ukuthi qhubeka uhlale esikhaleni, ilanga lakho litawufika. Kulula, kulula yini? Ha ha ha. Akulula, akulula. Ngiko lobe kakhuluma nami athi uyathi phela inkosi yami sitawukholwa kahle nasesipenshele. Umuntu ukuthi sitawufika yini angazi. Angazi ukuthi sitawufika yini bazalwane. Kodwa leli leli namuhla uNkulunkulu ngithembile lapho ngibeke khona. Wuu bazalwane. uNkulunkulu ngithembile la ngibeke khona namuhla. Hallelujah. God is a restorer of some of the things we have lost. We will be restored. Hallelujah. Letinye tintfo bazalwane kuyahluka nje kubabili. Kuletinye will be restored. Kuletinye kutsi uNkulunkulu sakuhlala nabo. Kuletinye you will be restored. Sifundza kuJobe 42 verse 10. Sifundza lengamethuki uNkulunkulu. Baza. Ngobe kuyo yonke le chapter solo bayasho ukuthi why you nemkakhe uthi-ke thuka uNkulunkulu wena. Solo ngithuki nanyalo lo Nkulunkulu. Haleluya. Sitafundza Jobe 42 verse 10. Kwathi kube Jobe athandazele labangani bakhe, makade wamehla wanjinga futhi, wanjinga ngalokuphindwe kabili kunakuqala. Ha, siyabonga mnakethu. Nani lapho bazalwane nibhebele lo double portion. Hallelujah. Hallelujah. Will be restored in double. Hallelujah. Sometimes hayi even na material, maybe lesibusiso siyowehlela nakubamba bakho le double portion. Hallelujah. We will be restored bazalwane. Nasiqhubeka nje thine sathi ukuthi konke kusebenzelana kube nokuhle kulabo labamethembako uNkulunkulu, labamthandzako. Hallelujah. God is with us even in difficult times. Ukhona uNkulunkulu bazalwane. Jobe 19 verse 25 ngicela sifundzele. Ukhona uNkulunkulu nasetikhatsini letimatima. Davide uthi noma ngihamba esigodini esinethunti lokufa, angeke ngesabe lutho ngoba wena unami. Hallelujah. Jobe 19 verse 25. Kodwa mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyaphila, nekuthi ekugcineni utakuma etikwalomhlaba. Hallelujah. Angathi Jobe bemamendele inhloko to noma bese lahamba ngamoya njengabo Stefan kuthi ngiyangcoba fine. Ngiyangibona ngiyangcoba. But mina ngibona amazulu avulekile. Ngabona bese kalapho Jobe. Because konke bese kubonakala. Kwaba fast lo, kwaphamba lo muntu obika. Ini athathe emabathwathi. Ini mina nje sekusele mina sengilobika la kuwe. Nala kuwe sekusele mina sengilobika la kuwe. Bazalwane mina ngabe bese ngivele sekuphelile nje. Sekuphelile nje. Hawu, in one day noma in 2 days wabaluze konke umfowethu. But lithi live Nkosi uNkulunkulu ukhona even in difficult times bazalwane. Ukhona uNkulunkulu. Ah, asiqhubeni nale nkani nje bazalwane. Lithi live Nkosi ningasilahli lesibindi sekwethemba uNkulunkulu. Asimethembeni noma kungathembisi. Ingqondo yethu ithi angathi sitawondeka kanjani. Ngiko phela kuthiwa kunemakhono. Angathi sitawondeka kanjani. Uyathi Nkosi angathi. Kodwa ngiyakwethemba. Kulelosi lena lengiphethe, ngiyakwethemba Nkosi. Ngiyathemba ukuthi wena ukhona. Ngiyathemba ukuthi you are going to restore me. Hallelujah. Hallelujah. Kukhona umntwana wesikolo la, maybe ufeyilile. Ufeyilile le class. Maybe ufeyilile, maybe futhi bekwathiwa ukuthi wena usicwayi kaGesi. But ijikitiso ifeyilile. Akucali ngawe mfanami, hallelujah. Nangabe insita tikhona, batali bayavuma. Hamba uyosenta lesifundo again. Hallelujah. Ekubeketeleni ebazalwane kukhona umvuzo. Hallelujah. Ungabese sokuyatibulala. Lithi live lenkosi sikhona sonke. Hallelujah. Bakhona bomake lana. Bakhona bobaba, bakhona bobhuti. Sikhona sonke. Lokunye mhlambe ufele e-university. Lisesekhona lithemba. Hallelujah. Lisesekhona lithemba. Ngithandazelela ukuthi bazalwane sivulele lokuthi lo muntu athi ufeyilele, mina mntana athi ufeyile form 3, mina ngifeyilanga ngashashabula mina. Umntwana wakho akakashashabuli, u-accepte lokho. Labanye nje batali bayadibhetha ukuthi ngiyambuyisela noma ngibuyisele. Nomunye uthi ngiyambuyisela nasekucele yena abuyele esikolweni. Naloko kuclever, ikakhulu labo clever labadlalako. Lo mnye sonethi buka ngambuyisela ngeke ngibuyisele. Ngambuyisela ngeke ngibuyisele. Bazalwane, asibalaleleni ukuthi bathini bantwana. Asibalaleleni ukuthi bacelani. Amen. Ephesians 6 verse 10 lithi-ke kwekugcina gcinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Sibikelwe lokho bazalwane, lithi asigcineni enkosini tonke letimo lezi sikhuluma ngato ndaba tibita kutsi sichubekeni sihambe ngemandla. Haleluya. Asigcineni enkosini nasemandleni ayo lamakhulu. Lenye indlela yokukhopha kulokuthi sivame nokubonga. Haleluya. Lithi livi lenkosi asivameni nokubonga. Haleluya. Ngibuka Jobe lana ukuthi ngabe besingathi utawubongani ngemathuba sekanawo. Alibuhlungu lithuba bazalwane, lilinye nje lithi inkulungwane. Angathi ukuthi singalibesa njengemihelo yini. Yey, libuhlungu ithuba. Kodwa-ke Jobe bekanawo. Pastor manje-ke ngiyamathi ukhona umhlengi wami. Ngiyathi ukuthi ukhona umhlengi wami. Haleluya. Asigcineni bazalwane kuNkulunkulu ngoba emandla avela kuye. Haleluya. Sifundzeni lekubonga ku-1 Thessalonians 5 verse 18. Nangisakhumbula le ndzaba yekubonga ukuthi uma wathi kule situation lokuyo akapheli konke. Before ngicabange ukutibulala akapheli konke. Ilanga lisa kusasa lisashona. Ibusiso tonke lento. Haleluya. Akukapheli konke. Usengaya nasemafemini yofuna umsebenzi. Usengaya nasetindlini yofuna umsebenzi. Usengaqala nakabusha kuloko lokulahlekele. Haleluya. Lokulahlekele. Haleluya. Sitawufunda 1 Thessalonians 5 verse 18. Bongani kuko konke ngobe kuyintsandvo yaNkulunkulu kuKristu Jesu ngami. Haleluya. Bongani kuko konke. Uke wathi lo munye yathi Nkosi ngiyakuthemba. Kuthemba even in my blessings. Kuthemba even in my breakings. Haleluya. Uyathi Nkosi ngiyakuthemba. Haleluya. Ngiyakuthemba nje mina. Ngikuthemba kuko konke. Uthi lo mhlabeleli, thank you Lord for the no's in my life. Haleluya. Ngoba phela abazalwane bebatathi no kubani? Wena sewugadze nje kuthiwe la kuwe yes. Sike sama interviews. Sike sama interviews kuthiwe ubona ngakuthi bangasakushayeli nje bantu bebantu. Kuthi okay, uyifeyilile le interview. But uthi uNkulunkulu bongani kuko konke. Kusho ukuthi uNkulunkulu usangifuna ngibe la. Usangifuna ukuthi ngibe lana la ngikhona khona, usangithembele ngakhona. Haleluya. Usangithembele lana la ngikhona khona uNkulunkulu. Usangithembele la emafethini. Uhlale ngasesikoleni uthengise emafethi. Usangithembele lapho uNkulunkulu. Nakavula ema-post aka-teaching utawungena nawe. Haleluya. But khona uNkulunkulu asakuthembele kona at the moment, but akakakuthembeli ekuhlaleni. Akakakuthembeli uNkulunkulu ekuhlaleni. Haleluya. Livi lenkosi lithi Hana wasukuma wayisukumela indzaba yakhe. Haleluya. Bebahlala baya bekumele ukuthi Hana abe satisfied ukuthi mayi inkosi yami iyangithanda. Nangabe lona phelile utholele umfazi, kusho ukuthi mina ngithola i-double portion njengoba bebona uyangithanda umuntu. Haleluya. Bathi lithi lenkosi wasukuma wayisukumela indzaba yakhe. Haleluya. Siyabonga Nkulunkulu bazalwane. Amen.